everyone, welcome back to Sunday Live Show, and thank you so much guys for tuning in. I'm back again with the Mzansi Super Stories, and today I talk about my brother's keeper. Bagithi ibhlungu ke lento eyehlekeleke ku Ndumiso noma ke eyenzeke ku Ndumiso. Uyacabanga nje ukwenziwa umndeni wonke isilima. Into ke ezokwenzeka ukuthi uPuseletso will try doing good and ezama ke nokuxolisa ku Ndumiso, kodwa kuzoba nhlanga zimuka nomoya. Umshengu bathi ke uzozama ukuletha uzinzo emadodaneni akhe ukuthi ke axolelane. Bathi ke futhi Umshengu uzophinda zame ukuwisa imajola manchis using uPuseletso, forcing Nqubeko to tell the whole family what only him knows about Umshengu. Nayikhumbula guys leya secret yabo bobabili ukuthi Umshengu wabulala undodana wakhe. So guys izenzo zika Umshengu zokuthi ke antshontshele Nqubeko ibusiness zizokwenza ukuthi Nqubeko agcine ke ekhipha imfihlo kaMshengu naye ababevumelene ukuthi ke ngeke ke ayixoxele umuntu ngenxa ukuthi ke Umshengu ubemfaka ke umunwe ehlweni, and lokho guys kuzoxova kuqede umndeni wakwaMshengu. Well guys, yeah, that is the end of season 1 where my brother's keeper. That's all I have for today. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.